Twana phela sure yaba hey izintwana zomhlonipho umphathi mfethu ngiyibona nawe ngiyabuka phela lento bethe uyenza izolo mfethu dodi aze xatshwane nje phambi kwamphathi ayibalile nje lo yamamene funa selu kodwa nawe umphathi bayekile uyabayekela sadinga uyena hayi kodwa ngizoba yenza enye into nje lantona ngiyobhaca ngiyabe nje isibonelo ngaphinde kuliwe kodwa naye umphathi ngaseyashaya ukubamba iqembu lakhe ayindodi control ayisekho nje usiphela uyabasaba kodwa ukube nakhetha mina nje angikho nawe wonke lewaphatha nje singavudelanga konje mele qala ama-elections amasha khethwe akuwona uzovuma hlangani uyavuma noma akavumi nina nje manishilo ukuthi nifuna aphathe ngiyaphatha umenqaba phela solo yena akasiphathi usiphela somkhipha ya nimsamkhipha nje vele asenze lutho lokho esitshela nje senze njalo imali hlezi nje yena futhi which mina lento ngeke ngisebenzeke leyo mina wasenzela umbhedo wena senze njani nawe akazi mina la sabi umuntu yasatshwa nje kho umuntu ozonenza lutho akuliwa thele impama shisa impama mashaya umuntu uzokubiza kuya intwana seniyangikhohlwa yonke phela intwana la eroundini shaya ibheji fika kimi ngiyifundile kodwa mina phela into engicabangayo ukuthi nje sibe sibizela i-meeting yethu engazi ngigibempini ya sebelise ngoba lo mfethu lo asiyahlanganela ngabe singabe ungibona ngisho lento ngisho ngathi ngoba ubheke empini ngathi asabathi phatha iqembu lakhe ya konje lento ayenzayo ngikho hithi ngeli imali nje thina siyasebenza yena enza ilutho siyabenza ubhizi uhle nje laphilile kusini sasibe siyafokuza la ngelo umunye mfana ngeke lo kasha manje meeting bolova kulo decide ilident la bese yobona nakusasa ya avela nawe abazoma vele bakhuluma nje isidingo singekho ngisho ubuye early nje bayakhuluma ya hey ba-offer nawakhulumela hey shona shoda awe phela mfethu uqinisa ndoda nini yagcinana ndoda suhlala vele mfethu mina ngihlala la mfethu namanje ukekawakhi wena mina mfethu angicabanga ukuthi ngizobakathuthi hayi ngagcina grade 7 safunde primary hey ndoda sesuhlala manje mina mfethu bengivashile eMozambique hayi ukuthi ngihlala khona sathuthe ekhaya sakhona ngihlala khona eMozambique uvakashile la ya angiyabuzwa mfethu hayi bo ndoda so abampofu nje uyayivalela imali hey ndoda usudlala ngami aphenduka ifurniture manje ndoda usudlala ngami ndoda buka wena ubuka ngathi umuntu akudala wakwe history ndoda ngiyadlala baba ungasangichwethi phela manje phela ndoda ngikwazi ukuchwenzana eprimary namanje ndoda usathanda ukujoka ndoda ima ndoda namanje usayishaya indiko manje phela ngakukhumbula phela ngayithanda indiko ndoda senginciphisile amantombazana othanda ukuhamba nawo ngisho ungakwazi ukushela kodwa hayi vele lapho akubuza kumina ungakwazi manje ukushela ndoda ome kancane ndoda ngama-jokes yazi bethi empeleni njengoba ngikubize lapha ethi ngiyajabula kakhulu ukuthi ngihlangane nawe mfethu la kade yagcinana ndoda yazi mfethu ngiyazi khona ukuthi awuhlangene naleli butho leli lala eroundini mfethu njengoba ungahlali la ngiyazi ukuthi awuhlangene naleli butho kodwa nje wena mfethu ngoba umuntu yabo sengangikade ngiphila naye kusukela eprimary mfethu ulowo muntu wena mfethu kodwa ngiyabuzwa ngesalathabeni mfethu ensukwini ezidlule mfethu ngabiza i-meeting mfethu mangibiza i-meeting mfethu
yazi nje mfethu khona abanye abafethe mina nje ngendlela engisola ngayo khona abafethe abangidlela umoya. Vele ngase primary nje kakhona abantu abangithandisisi nayo. Abe namanje basakhona namanje mfethu. Yazi mfethu bacishe balwa ngisho naphambi kwami uzubona ukuthi abangihloniphi labafethu la. Imali nje ukubuza usakhona uNzuza. Umazela umbe wona ovela umazi uNzuza. Ingathi awulapho lo ihlupha ngisho primary. Kazi manje unjani ke manje? Khona ungcono kodwa bayamsaba la eroundini kodwa. Bayamsaba. Ngangimaze njalo. Yabo nje kufikene kuliwe nayo wayithanda ukula nto ya ngisho primary uthanda iclass ezinye ingane zingadli ngisho kahle isikhaftini zabo. Evele baphuca. Manje phela isikhathi sishayile manje sambe manje yabo. Let's asixoxeni kancane mfethu. Ndoda ngicabanga uku-introduce ebuthweni ndoda ukuze nawe bezokwazi ndoda. Baba ngingizanga baba ngathi udla amagwinya manje isingisi sasazi nayo. Ndoda phela vele isingisi esinzima ndoda kusukela eprimary ndoda. Ya sasithi ukuhamba kancane ngicabanga mfethu ukubiza i-meeting mfethu ungawazi ukungiqoqela bona umbona usafika la estradini mfethu kodwa khona ufanele ngizombiya awuyiphethe ifoni lapha. Hayi ngiyiphethe manje ifoni ngishela nje. Asambeni ngizoyithola ekhave ke ifoni. Okay. Madoda ngiyabonga ukuthi nikwazile ukugcina isikhathi nafika ngoba bese ngibambe i-meeting la ngasese. Madoda kunento engifuna ukunitshela yona futhi ngiyazi ukuthi aphe nizoyithokoze. Hawu nakho sengikhohlwa amaphupho lo bafethu yazi into esengicabangile ngifuthi kade lokho ngicabanga madoda. Yazi ngaba kanjani thina sibe group nje bafethu sibe nje iqembu eli-right nje madoda sinyose nezithunzi zethu la eroundini ngoba ngiyabona nawe phezulu trustees futhi ngizwile ngalapho ukuthi bakuphakele ngamabheki nabo futhi bakwenza icashalala ngapha lokhu bekuthuma futhi bakuqinisa ingadi zabantu ngapha madoda ukhona nje umuntu enimaziyo bafethu ungasitrayina kanje. Khona mina phezulu. Bafethu uba azizama umphathi bafethu. Wa umphathi ngeke fana inkinga yakho umphathi akayithandi izinto ezifethu bafethu akekho nomaziyo fethu. Yami lokho Bafethu uba phezulu friend. Uzuza. Unzuza. Unzuza ya ngempela yazi naye uright fethu. Ya phezulu. Qinisekile phezulu. Unzuza phezulu. Ngoba wangiphosa into ukuthi ufuna ukuthi ungifundise amabheji ukuthi ashaka kanjani ngoba phezulu ngiyanaba nginabela ukuthi izono zabanye abafethu. Ya kodwa bethi uqinisile ngoba naye bethi unzuza ngoba khona bethi ungifaka ngenkani ukuthi ibheji ishaka kanjani phezulu. Bethi mina ngimnike igreen njalo phezulu noma ngihlasela ukuthi uzongivikela ngifundise ibheji ukuthi ishaka kanjani. Ngoba into ayenza phezulu azivela sihlanganise naye. Sithule nje ngakho wonke umuntu nje bese ngazibheka ukuthi sibumbene bafethu. Ya into esiyigcine zenhliki mucami naphethe ngizwa phethe ngingashanga malini ngoba siba u3 Ami la mfethu mina nginabicela. ya Uzuza mina naye yabo sinaleyo connection lesinayo yabo. Bayabo singazama ukuthi yabo ngixoxe naye yabo ukuze yabo ngesikarana. ngiyabonga bafethu ukuthi ngifikile namvele mengikhavela phela endlini sazongithuda kancane. Ya. Sure.